Yesu Jesu. Amen. Ngaphambi kokuthi ngiqhubeke nengibizele kona ngicela ukudlula ey'ntweni ezimbili nje. Okokuqala, Bapostoli ngiyaxolisa umndeni nabazalwane nabo bonke abakhona ukuthi kufike late. Impilo ayikho yinhle. Ngizile ngoba bengeke ngezi. Ngithe uma ngingena lapha ngezwe ukuthi ngiphelelwa amandla ukuthi angiguqe amadolo. Akukona ukwedelela noma ukubukela phansi umcimbi. Isimo sempilo asikho right. Sengike ngacabanga nje endleleni siza ngaphi ingane kodwa bengayitsheli ukuthi hayi ngathi kumele ngiqale kadokotela e-Underbake ngaphambi kokuthi ngisedlule. Kodwa siyabonga ukuthi uNkulunkulu ube nathi saze safika. Okwesibili, babumpostoli. Izinto ezikhuluma la zijule kakhulu. Ngiyazizwa ngathi ukuthunyelwe mina namhlanje. Sengeke ngayilalela ke ne-VN yakho. Nginikezwe uyena uSanele. Zijule kakhulu lezi zinto okhuluma ngazo. Ngize ngifise sengathi ngiyazi ukuthi une-YouTube. Kodwa ngiyayibuza nje ngihleli phansi ukuthi kungaba njani uma kwengase kube khona incwadi. Siyazazi incwadi manje asabhalwa ngezandla. Sekuba ama-audio. So usuke nje eThekwini uzofika eBhula ulalele incwadini ebhalwe uPaul. Ijule kakhulu ba. Siyabonga kakhulu. Kuthiwa ngizokhulumela umndeni. Siyabonga nokuthi nibe khona ke nizonyathela emagcekeni la ekhaya. Umfowethu udlulelwa abafana ababili. Edlula ngendlela ecishe ethi ayifani. Isigubhukane nje futhi. Umuntu ozona namhlanje kuthi uyagula. Kuthi kuphela isonto umuntu ebengasekho. So siyabonga ukuthi nifike nizosiqinisa. Usikhumbuze nalezi zinto sikhumbuza zona. Zibaleke kakhulu mhlambe kuwena ngesikhathi uprepare bekuyinto nje ubuyicabanga ukuthi uzoyisho. Kodwa engikholwa ukuthi bewungakwazi ukuthi zijule kangakanani umuntu oyilalelayo inkulumo yakhe. Siyabonga. Usanele ke okwesibili lokho uhambile wayeGoli wayogqoka sithi ugqoka amajazi. Elokuqala ngesikhathi ebuya khona ngase ngithi ey kodwa Sanele mina bengathanda ukuthi ke senze okuncane nje ekhaya sibonke. Angisazi ukuthi wakhuluma wathini kodwa waba umuntu obhala ocishayo. Wayesebuye siyabuya sezongitshela ukuthi sezoqhubela isibili. Kubalulekile lokhu akwenzile namhlanje. Hayi emndenini kuphela kodwa nasendaweni. Ngoba lokhu kusitshela ukuthi noma kukhona siyabona ukuthi awukwazi ukuyibekela udonga. uNkulunkulu usithanda sonke usibusise sonke. Kodwa ufuna ukuthi kube khona okwenzayo. Siyamazi uSanele eqala efunda. Eyimene ezinjalo ke ukushizile uzubone nawe ukuthi hayi ayikho lento engiyenzayo. Ngidlala ngesikhathi nje. Kodwa uNkulunkulu emuhle ukugcina usemgwaqeni. Uhamba uzofika la kufanele ukuthi ufike khona. Siyabona futhi ukuthi unodadewabo ubukiwe. Naye ubusisekile wabekezela endleleni wakwazi ukuthi azathole naye ijazi.
Ukwembathwa kwamajazi ke ngokwami kunje bapostoli. Sisuka senzela ukuthi sibe abantu abangcono ngokwempilo la sisuke sisebenza khona. Kwandise namathuba ukuthi sikwazi ukuphumelelisa ipurpose kaNkulunkulu ngathi. Ekhaya uyintombazana. Njengoba ngimdala ngingaka, la ekhaya ngiyintombazana. Ngiyathethiswa. Sanele ubhuti uzokuthethisa ukuthi unamajazi amabili akusho lutho lokho kuyena. Uma wakho uzokuthuma athi hamba olanda izinkuni ukuthi unamajazi amabili akusho lutho lokho. Ubuyela kulento ubaba umpostoli obukhuluma ngayo ukuthobeka. Ukuthi unamajazi awu-20 akusho lutho, still uyingane ekhaya, uyingane endaweni, uyingane emphakathini. Kodwa umahluko ukuthi ingane ezikhulayo uma zibuka wena kufanele zibone ukuthi kanti umuntu mefunda uyafunda ebese sizakala kanje, uyakwazi ukuthi enze ukuthi. Ngiyafisa ukuthi emndenini lokho esikubonayo namhlanje ilo nalo akazibuze la ekhona ukuthi yini mina engase ngiyenze. Esesikwazike manje ukuthi ingane azikwazi ukuhlala emakhaya zithi azikwazanga ukuyofunda, azikwazi ukuya kuma-universities nakuma-TVET colleges ngoba nakho umzala kanjalo. Ngoba sekukhona nefsas. Ingakho nje nanoma iyiphi ingane ingaba udokotela. Noma iyiphi ingane ingaba ummeli, noma iyiphi ingaba uthisha. Noma iyiphi ingane kungagcini ingane abantu abadala. Mina ngifundise ngimdala umatric bese ngimdala. Ngahamba ngakwelinye iplaza ngale ngicela ukuthi bangilekelele. Kodwa ngoba ivision yayinkulu kwangesho lutho konke lokho. So noma ngabe kuthiwa umatric awunawo uyakwazi ukuthi uye eTVET. Ngibone nje kule minyaka edlule ukuthi kanti la ehlanganani sekukhona nomsunduzi campus. Uyakwazi ukuya khona ufike ukuthi anginawo umatric yini engase ngiyenze. Ungakwazi ukufundela o-plumbing, ungakwazi ukufundela o-bricklaying, ungakwazi ukufundela nogesi. Nento emnandi-ke ukuthi kulesikhathi samanje uyakwazi ukufunda uhlele ekhaya. Akudingi ukuthi uzohambe uye eThekwini, uye ko-Maritzburg, uye koGoli, uye esikoleni. Cha, uyakwazi ukufunda uhlele ekhaya nje, usebenza. Ugada iy'nkomo eplazini emini, ntambama ubuye ufunda. Ngelinye ilanga sokubona lokho ukuthi kanti beshizela nje kanti nakhe la yakho. So siyambonga ke nomndeni ukuthi umsupport usanele ngesikhathi bekunzima, bekuba nzima ngoba ziyafika vele lezo zikhathi la where you have to be sharpened. Ama-challenges usukuwona. Kodwa uyaphuma kuwona, awukwazi ubhajwe kuwona. Noma kanjani uyaphuma kuwona. Ekakhulukazi mawazana noNkulunkulu. Ekugcineni angazi ukuthi baba nitholane kanjani noSanele. Kodwa into ayikhuluma uSanele mefika ekhaya khuluma ngenkonzo ikhuluma ngayo. Ingakho ngisendele ne-VN. Siyabonga lokho ngoba okunye uNkulunkulu ubusisa umuntu omunye khona ukuze kubusise komunye. Okunye kuvulwa umnyango wasendlini ethize khona ukuze kuvuleke eminye imizi. Ngoba kube uSanele bengekho enkonzweni bengeke nibe khona la namhlanje. Besingeke sizwe lo mphako esizwile sabantu. Bhuti nosisi siyabonga kakhulu ukuthi nimsupportive umntwana.
nabantwana bebodwa siyababonga ukuthi basupportene. Muhle kakhulu umcimbi enwenzile. Kodwa njengoba ngisho ukuthi ngithi kufanele sikwenze lokho khona ukuze kube khona abagqugquzelekayo emndenini noma khona endaweni. Akukaze kube late uma kuwukuthi khona into ofuna ukuyenza. Usengaqala kusasa lokho kusasa ukuthi akukhona nami engifuna ukwenza. Itifiketi lezi ezincane abezibalekile. Lokhu uthatha nje 6 months ufake emgodleni. Thatha okunye 6 months. Kokunye ngesinye isikhathi wenza lo 6 months nje awumboni ukuthi ingabe kuzongisiza ngani lokho. Kodwa uma lokhu uthatha nje ufake emgodleni, ngelinye ilanga uzozibona izinto zakho zihlangana nje ungazi ukuthi ihlanganiswa yini. Kanti kona lokuthatha kancane kancane nokubekezela ke endleleni. Siyabonga kakhulu. Siyabonga. Siyabonga kakhulu. Sibonga uAnti wakhe uNonhlanhla namazwi akhe. uNonhlanhla ubonge kakhulu baba kaSanele.